Abo la ngimkhona. Sengime 30 minutes wonke. Ngicabanga ngalento. Ngoba lento iyawuhlupha umoya wami, iyangihlupha. Kodwa manje angazi ukuthi sizophuma kanjani kuyona. Ngoba I doubt ukuthi izinto kumele zibe nje. Angikwazi ukucabanga izinto ngize ngiyiqede ukhona. Nanga umuntu la. Ufundile primary waye secondary mhlawumbe wasiqeda isikole noma wangasiqeda futhi washiya phakathi. Kodwa akubalekile lokho. Osekukhona ilokho ukuthi ubonile ukuthi yena udinga ikhono manje. Wahamba wofundela ukubhaka. For an example. Noma wofundela ukushisela noma wofundela ibricklaying, whatever the case, whatever skill ahambile wasifundela. Use accredited ke manje uphethe nento certificate mhlawumbe esisho ukuthi uyakwazi ukwenza lo msebenzi noma iplumbing. Manje ke usefuna ukuqashwa ke manje. Yes. Ufuna ukuqashwa la azoqashwa khona. Ufuna ukuqashela ukuthi ayobhaka abhake. Abhakele umuntu omqashile. Lo muntu bese adayisa. Yes, ubani wenza umsebenzi la? Yilo obhakayo. Hayi lo uqashiwe. Mana khona ngizoyichaza kahle ngalesi sikhathi. Ubengele lo changes akasha uthi kungenzeka noma yini. Noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Good people, lento iyangihlupha mina. Usuna skill wena muntu. Manje lesi skill ufocus ekuthenini wena uqashwe ukuthi offerisha lesi skill. Angithi lo muntu okuqashile akusiyena ozobe enza lento, wena ozobuyenza. Kungani pho ungazange wena ufuna ukuthi ube yi-freelancer wena offerisha lesi skill ngaphandle ukuthi wena kube khona umuntu okuqashile na? Mina ngifuna ukuthola ukuthi yabona mina mfowethu, mina angiyena ummeli mina. Yes, angiyena ummeli. Angiyifundanga ngilo. Mina mase ngihlala phansi la. Mina ngingakwazi ukuthi ngivule inkampani yabameli. Yes. Ngiqashe lo muntu ohlele ekhaya oyena owummeli okufundelile ukuba ummeli, ngimqashe mina. Asebenzele mina. Ngine law firm mina kodwa ngingazi lutho ngendaba zomthetho. Yes. Ibona benzayo. Yes. Ngiphinde ngimholele mina futhi uyena kodwa wenza umsebenzi. Leli business limile, limi ngaye. Kodwa mina nje ukuthi ngiyi-owner yayo. Ilahleka phi lento la ilahleka khona? Ukuthi ufunde uqede. Bese kuba ukuthi kodwa wena ufuna i-outlet la ozokhipha khona ikhono lakho. Okona ukuthi wena ube yi-owner yale outlet uphinde futhi angazi noma lento lena iyayakha lisense. Mina ngifuna ukubuka ukuthi avena abantu befuna into wrong na. Uma kuukuthi akunjalo abafuna into wrong njoba befuna imisebenzi engabe bafuna indawo abazosebenza kuyona beofferishe lento abayiphethe. Uma kungenjalo ke laba abafuna kubona imisebenzi yini le abanayo bona, laba abangenayo, laba abafundile abaneskill yini le abashoda ngayo. Mhlawumbe i-answer senginayo kodwa ngifuna ukuzwa ke wena ukuthi wena ubona kanjani. Ngifundile nguthisha, angiwutholi umsebenzi kodwa ngiyakwazi ukufundisa lento engiyifundele, ngiyakwazi ukuyifundisa. Angiwutholi umsebenzi. Mina ngiphethe iskill sokwazi ukufundisa umuntu ezwe into le engisuke ngimfundisa yona ayiphase. Manje ngishoda ngani? Ngishoda ngeindonga engizofundisela ngaphansi kwazo. Ngishoda ngani? Yini engishoda ngayo manje ukuze ngikwazi ukwenza lokho? Angeke ngize ngikwazi ukufundisa ngaphandle ukuthi ngiqashwe. Angazi noma uyangithola la ngibheke khona. Angeke sikwazi mhlawumbe ukuthi kube ukuthi thina sifuna noma i-equipment
nendawo esizosebenzela kuyo ngoba sesinekhono yilokho esifocus ekona main focus ngala eceleni ke siyazama ukufesa it's just a byproduct kodwa ifocus yethu sifuna indawo nemshini yokusebenza yonke esifunayo leyo okunokuthi ababheki nakubheka abantu abafundile abaneskill ababheki nakubheka ngalapho ukuthi bona bafuna indawo nemshini yokusebenza namathuluzi okusebenza kushuthi ngamanye amazwi icapital abakubheki nakubheka lokho bafuna bona umuntu ozobaqasha lokho abakubheki lokho lo muntu ozobaqasha yena ubheke indawo yokusebenzela wasebheka amathuluzi akanaso iskill sokwenza lento uzobe seqasha lo neskill akazange azabheke indawo akazange azabheke imishini yokusebenza ave sivusa la engalele khona ingane zakwethu akwazi ukuthi kube khona izingane zabantu ezingaka neskill esisidingayo yes esisidingayo iskill lesi buka kuyimanje mina njengoba ngine channel yami nje ku YouTube le channel njengoba ngisho lathi izosebenza kanzima nje isazosebenza kanzima ngonyaka ozayo isazosebenza kanzima kunabantu engizobadinga vele showcase abazongilekelela mina angikwazi operate camera mina yes kunabantu okuthi kumele bebe neskill sokuoperate camera bakufundelile lokho abanye bafundele ukubhala izinto ezithile abanye bakufundela ukubhala izitori abanye bafundela izinto eziningi mina ngiyabadinga labo bantu bona bafuna umsebenzi bona mina ngifuna bona kungani yena engashonga ukuthi mina ngiyifreelancer mina ngikufundele lokho ngiyakwazi ngiyaku-offerisha ukhona nokufunayo lokhu angifuni ukuqashwa ngifuna ukusebenza mina angifuni ukuqashwa yabo wawunomehluko phakathi kokufuna ukuqashwa wena uma ufuna ukuqashwa ufuna i-outlet yes ozosebenzela ngaphansi kwayo kodwa umuntu ofuna ukusebenza akanandaba ne-outlet yena ufuna umsebenzi ufuna umsebenzi yena shuthi ngamanye amazwi ngokufundelile uyi-videographer uyifundelile afune ukuqashwa yena ukuthi uzosebenza ngaphansi kwenkampani outlet ethile akakufuni lokho ufuna wona umsebenzi qobo ukuthi ubani umuntu ofuna ukushuthwa nokushuthelwa mina ngiyiwona umsebenzi wami angazi mfethu noma asikwazi bafethu ukuthi yini le abanayo esingenayo laba abaqasha nayo asifuneni yona ngcono lento abanayo laba abaqasha nayo uma kuukuthi khona abanayo thina esingenayo yini thina ke indaba singasizani thina asisizaneni thina ngoba ngeke ngikunike mina into ongayicelanga wena unani ufunani manje muzothi bhuti ngicela ungiqashe enye into leyo unani wena yini ongayenza la uphethene esandleni unasiphi iskill wena yabo yini ongayi-offer guys mina ngibona ukuthi abantu abahambe bofuna izikill bese bayabuya bona bezosebenza hayi ukuthi beqashwe kunalokho wena vula inkampani wena okungcono uma ufuna ukuyithatha formal lento vula inkampani hayi mina guys hayi mina ngiyizwa kahle lento yokuthi ufundele ukuqashwa phela nje yona nto nje kuphela leyo ifundela ukuqashwa hayi mina ngiyizwa kahle angiyizwa mina uqashwe umuntu ongakwazi ngisho ukuyenza lento le uyabona nje njengoba ngisebenza ka department mina ave besisanganela ave bekhuluma ezinye izinto obonathi zi-impossible lezi zinto lezi ama-conditions ala awumsangano uhleli lapha phezulu ushawa ekhona umuntu angayazi la ezansi mina ngila ezansi mina la phansi akazi fokhona mina owenzayo la yena ulapha mase sonke siyeke la iyakhulapsa yonke lento ubani onamandla kanti phakathi komqashwa nomqashi ngoba lo owumqashi akuyena owenza umsebenzi mina owenza umsebenzi nalo uzwayo mabetekelekile abantu izinto zingaqhubeki yini bona bengabi abaqashi babo sishoda ngani good people asidingi ideni lento asikwazi ukuthi sihlupheke sifundile sinezikili akwazi never on a Sunday